Mjolisi ngiyabona lapha ku Facebook obhululu bakho niyangethuka ningibiza ngebhola labafana. Kusengikhatheleke ukuthula ke manje. Mjolisi ngicela uposte lo mfazi wawulale naye uzukhiphele ingoma wayikhipha. Ngicela umpost angazi noma uzothanda ukuthi mina ngikupostele yena yini lo mfazi lo wawulale naye noma uzokwenza kanjani. Ngiyacabanga ukuthi umkhase kufanele alazi iqiniso ngomkakhe manje. Ngicabanga ukuthi angazi noma uzothanda yini ukuthi ngiposte ama-screenshots ukuze umkhaya ayibonele bese Mjolisi ungisize. Sengikhathele ukuthula, sengikhathele ukufihla amahlazi akho. Ngicela bese utshela abantu iqiniso impilo oyiphilayo. Otherwise mina ngizokhipha yonke into ngiyibeke manje. Ngicela ungisize ungipostele wena lo mfazi lo owalala naye. Lo alala naye lo yinese Mount Ashcombe. Ngicela ungisize ke Mjolisi, ungiphuthumisele. Ngingaze mina ngiyiphuthumisele mina. Ngoba ngizoyiphuthumisela. Sekwenele manje ngithule kakhulu sekwenele. Batshela abangani bakho ukuthi umfazi kabani lo alala naye. Batshele. Angithi khona wawulala nomfazi wangakithi ngoba wawufuna ukuthi mayisekudubulile umkhaya kuthiwe indoda yami. Abantu sengizobatshela ke manje iqiniso ukuthi kwenzakalani uzokhiphela ingoma wayikhipha. Bese ubatshela abantu iqiniso ukuthi hlazolini lele ngilifihlile mina ngempilo yakho. Ngicela ungisheshisele ke bhuti.